Yaba mfowethu sanibona emadoda hamba kanjani? Cha uPhungalenja lo ngithi ake ngikhulume lapha ngendaba ezenzeke ezweni. Kodwa ke ngizafuna ukuthi ngiqale ngibonge umcimbi wahambe kahle. Abafowethu bangisizile ngizoqala nje lapha kubhodi uBobo umfana webhiki abantu abangisize kakhulu. Abafowethu nje abaningi bangisizile abafowethu ombodla bangisizile kakhulu noma ngeke ngisho bangisize ngani kodwa hayi bangisizile abantu bafikile emcimbini kade ugcwele umcimbi bekumnandi. Thank you very much bafowethu nenze futhi nakusasa. Ila indaba bafowethu angeneme. Uyabona mahlezi sikhuluma sithi thina kunendaba noma kunendlela umuntu okumele ayiphathe ngayo. Yabo makuwukuthi uyi-artist kunendlela yokuziphatha, kunendaba okumele uyikhulume, kunezindaba ongamelanga uzikhulume. You understand uma uyi-artist. Ngifuna ukuthi mina ke sikhulume ngale ndaba kamfowano Ndindo uDlubheke uKhuzani. Nomfowabo Mpungose lapha uKhuzani nabo bonke abaculi nje. Ngeke ngilama ngizihambela ngahlangana nenqwaba yenhlamba uDlubheke ethi uKhuzani ethi wena Khuzani noma engashongo ukuthi wena Khuzani but ekhuluma into eziningi. Then ekugcineni wayisho leyo nhlamba. Manje ngiqalaza ngapha uKhuzani ngithola ukuthi uKhuzani ubala idumbu ubala amaphoyisa uthi kumena amaphoyisa aseSprings sprayed ukuthi achaza ukuthi wayengakubophanga. Wemadoda nokuyeka nini uba abafazi ukuba abafazi nokuyeka nini ukuxokiza nje into okuthi ubuxoki noyeka nini ngoba mangithatha ukubheka lapha njengamanje emculweni ngathi ukukhuluma indaba zabantu sekuyifashion manje. Ukukhuluma izinto ezinyantisa igazi sekuyifashion. Akasekho yena umuntu omdala bafowethu emculweni bafowethu kwenze njani yini akasekho yini umuntu ongakhuza emadoda. Anisangilaleli mina mangikhuza. Yabona bafowethu ngifuna ukunitshela mina ngeke ngisole kakhulu angifuni ukwazi ukuthi uKhuzani noDlubheke babangani. Ngizongena mina exabaneni kwabo. Khuzani ukungamele ukukhuluma izinto ezithinta umndeni. Awukho umndeni ongajabula makuwukuthi ilungu lomndeni liyaboshwa. Understand? Nhlezi ngikhuluma ngikhuza uKhuzani bemmela abafazi njengaye abamadoda lokho okuchama kumina njengathi kodwa kufaka amaphitikoti bayamela. Ngithi mina uyabona uma kuwukuthi uyinsizwa awuphelele emtsizweni ungadluli uye kuwo mama ukuthi ukhulele under petticoat control wakhulu ufaka idwaba nodadweni akusho ukuthi nala emculweni sokumele usifakele idwaba. Yena ungavela ucule zona lezi izinto zama drugs ezaculwa yilabo kubantu lo sisibhuti lo wafa lo wayeshintsha isikhumba Michael Jackson wakhona. Wayangavela uhambe uyocula lezo zinto makuthi ufuna ukukhuluma indaba or uwenze lezi zinto ezenziwa uSomizi phela. Bafowethu uyabona angikho right ngalendlela uKhuzani enza ngayo emculweni nasensizweni njengoba mina ngiyinkosi yensizwa nje. Awukwazi ukuthi uyinsizwa ucula umculo wensizwa ulandela abantu abaningi ngaka usaveza izindaba enyantisa igazi. Uthi uKhuzani uDlubheke wabulala abantu ngesibhamu waqede wadizela amaphoyisa. La ngitshela madoda akuyona into elula leyo. Ngifuna ukuntshela ngami nje uPhungalenja inkunzi yompela. Yabo mathi okhona umfana ongiphazamisayo uyangazela ukuthi ngabulala umuntu.
ene manje usekuveza lokho ngivele uqashule ekseni kusa ukushaya ngoba kahle kahle kusho ukuthi wena ufuna ukungifaka enkingeni ufuna ungifaka ekhindini mina ngakwazi ukuyisolve ngakwazi mina ukuyilungisa kahle kahle makuthi uvusa amanxeba eNatal eAfrika emhlabeni kaNkulunkulu kunendlela kuthethwa kwecala bese kunendlela kugweba umuntu makuthi mina ngiyasuka lapha ngiyobulala ilungu lomndeni kaSibiya kwenze ukuthi ngapha abakaSimelani baye approach abantu bakaSibiya ukhulunyiswane basigwebe ngapha soSibiya iphelele lapho abampungo sibengekho you understand iphela indaba yebo kukhona okwenzekile kodwa manje izophela indaba you understand isigwebo sidlulile bese ke leyo ndaba kubonakala ukuthi iphathwa kanjani umndeni ongapha nomndeni ongapha uthelwa kanjani amanzi kukhulunyisana kanjani kuzwa kanjani izinto ukuze iphele leyo nto kodwa mina after 30 years noma after 10 years or after 2 months sengiyivusa lento ku social media ngiyumfoka mpungo sengiqhamuka ngithi mina wona wabulala usibanibani ngicabanga uzofika kanjani kulowo mndeni loyo walinyalelwa ufunani kahle kahle wena kahle usebenzela uSathane uSathanist ufuna ukubona igazi ufuna abantu babulalane ngenxa yakho Mhlazi ngithi abantu abasebenza ikhanda uyabona abantu abafuna ukusebenza ikhanda bezwe abantu kunabantu nje kumele bashawe imlomo ngenqindi umuntu ashawe nje laliswe phansi imshaye ngembazo emlonyeni ukuze ezwe kahle athathe kahle ekhanda ngikhuluma le ndaba bafowethu mina ngiyensizwa mina igazi sengilibona kakhulu sengilwa kakhulu izinto angisafuni ukubona umunye umuntu ehlukumezeka angisafuni ukubona igazi yabo lento iqala uKhuzani inzima kakhulu futhi iyakude abantu abaningi bangiphikisa manje uKhuzani nomfazi abafazi vele bayafaka amabhlomu manje ngiyaxolisa ukuthi ngithi uKhuzani nomfazi ngathi abafazi abekho right no ba right abafazi kodwa manje banendlela yabo yokuphila nani bafazi nendlela yenu okwenza izinto kodwa siyazi ukuthi yini futhi enikhonza ukukhuluma thina samadoda siyabuka nje kodwa manje mase sibona indoda siqala ukukhuluma kakhulu siyayibona ukuthi ayisifuni ipitiwot manje uyayizwa lento so usho ukuthi wena uma ukuthi uthi kunabantu abamzonda uDlubheke oqala kunabantu abanganelisekanga ngendlela okwaphela ngayo izimpi mhlawumbe zikaDlubheke nani wena makuthi uyayivusa ucabanga ukuthi kuzwenzekani ngempilo yakho kuzwenzekani ngekusasa lakho emculweni oqala ungenile emndeni wakho uzwayo uphilile ngaphansi kwengane zoma siyakwazi lokho kodwa manje uyaxofa endenye into efuna ukubukisa yona uKhuzani buka la isiginco la ufalabo noDlubheke bayalamana ufalabo ngakukhohlisa nobabili libhizi nidla amanathi le ikhothana nidla amafila le grounding la enikhothana khona kodwa manje ufalabo umfowabo ufalabo usewakhuzwayo akayena waphungusa ufalabo umfowabo kaDlubheke ucabanga ukuthi ufalabo ucabanga ngawe kumanje njengoba ubhizi ukhuluma lezi ndaba okokuqala kunento ukuthi igazi ngeke uzuligeze ngamanzi ngeke uzuligeze ngisho ngomlotha igazi you understand mina ngazi insizwa mina ezazingakhulumisana kodwa manje nxa zazizalana zazilamana wawuthi uma wasuka lana manje usukele lo bakuhlanje bakushaya you understand baqhubeke ngongazwana kwabo ngongazwani kwabo usubovu wena igazi lohlezi legazi umuntu ongakushaya manje uye lo ufalabo awuboni konke lokho sasithi thina uLokhuzani uwrong umuntu enzi uwrong ngokuthi ahlukane nawe kodwa manje ngiyabona ukuthi umuntu onokudlwangudlwangu umuntu ongenaso isikole wena Khuzani
abantu bonke abaseduze nawe uyabachitha kwenze njani yini and ukubachitheni kwakho ukhuluma izindaba yabo mina ngifuna ukuntshela amadoda mina angifuna ukuthandwa mina mangabe nifuna ukungizonda nifuna ukuletha umona shine line nize one by one angifuni niphushane nizolimazana ngifuna uninyisa kahle anginisabi mina ngintshela nje kwezingabhoko impela emini futhi ningadakiwe nithi navuka nje ngithola indaba gcwele amabhakede ngiyanitshela engintshela khona abafowethu ukuthi indoda mayibe indoda ungahamba ukhuluma noma ngabe yini awukwazi ukuveza isecret engaka thina sesikhohliwe yiyo esingayazi futhi onuyayiveza ufila kanjani njengoba uKhuzani ungumfazi njengoba umuntu wesimame wena uKhuzani ungezwa kanjani mangabe mina sengikhuluma indaba ngithi uKhuzani wakhipha isisu uKhuzani waqomi wathanda nendoda kantombi eningi imfeze emnyama ngezwa kanjani sengithi uKhuzani wathatha indoda yomuntu njengoba umfazi nje njengoba usisi nje ngafika kanjani lokho mase ngithi kuwe wena bisifebe somfazi sengikhuluma izinto ozaziyo nawe ungezwa kanjani wena uKhuzani sengithi mina wena kunezinto wazenza uthola ukuthi nawe lezo zinto uyazazi bafowethu emculweni kaMaskandi asizazi lezo zinto zokuthi kancane sekukhuluma indaba kancane sekukhuluma indaba iphutha lami yelama liphelele kumina mawukuthi uyalaza akusho ukuthi manje wena somela uhambe uyikhuluma leyo nto mina ngiyaphinda futhi ngithi mangabe kukhona umuntu ofuna ukubukwa ngegama lami lo muntu ngiyombulala ekseni mina kodwa manje ngingakusho kukodwa futhi yabo uKhuzani manje kuyamluma impela ukufa kuyambiza mfana ayikakubiza ukufa uKhuzani afuna ukutshela mfana yabona igiya lokuphapha ozohamba ngalo manje iphezulu kakhulu abakutshela abangani bakho ophuza nabo mina ngikufihlele mfana ngiyakutshela ayi uyaphaphalaza impela manje uhamba ngelinye igiya lokuphapha eliphezulu kakhulu abeza njengawe sihamba phezu kwakho kumanda sisaphili na you understand because engithatha ukubheka uzohamba ufakaza bese sisala ngawe futhi yabo laba balandeli aba1,000,000 abakulandelayo abalali nawe futhi abahlali nabo kubona kuphela makuwumcimbi noma upostile ubed into engiyithanda ukuthi etoilet uyawedwa uyabo emuqamba amangu uwedwa bekududa abangani bakho laba othibela nomcombololo abafana abancane sebenzisa ingqondo zothibela abantu abahlekathi ngunwabo usebenzisa ingqondo zomcombololo izingane usebenzisa ingqondo zechicken usebenzisa ingqondo zemvu awunangqondo uyisihlama nje umsebenzi uhamba ukhuluma indaba zabantu ngoma imnandi ngoma unayo kodwa manje izindaba uKhuzani mina ngeke ngivume bafowethu ngibona ukuthi abantu bayaphambuka ngifonela insizwa lapha esejele ziyangitshela zithi webhudi yazi siyayibona lento kaKhuzani uDlubheke ukuthi ngeke iziphethe kahle konje wasilapha nejele asifisi ukuba sifisa uba ngaphandle nathi sidla inyama sishaya ingoma sicule kube mnandi kodwa sikwazi ukwenza lokho kwa manje masibona abantu begijima encejini njengoKhuzani kanje sizobuhlungu awukhuze uPhungalenja ingakho ngithatha leli thuba ngikhuza insizwa bafana bakithi ayenziwa leyo nto hayi ngalendlela makuthi nifuna ukulwa cela nani bafowethu niye sigcawini isikhali so ninikeza ithuba lokuthi isikhali uyabona kodwa manje lento eniyenzayo ukuthi anifuni usebenzisa ingqondo nina nifuna ukukhuluma njalo and manje uyedwa umuntu ohluphayo uyokhula nini Khuzani uyokhula nini ukhula nini phela umuntu akaphekelwa utshwala ukuze kubonakale usekhulile akaphekelwa utshwala umuntu akenzelwa maye umuntu ukuze akhule and umuntu akafani nendla akadabuke akavela umkenke umuntu mesezofa unje uphila uyibhobhodlwana la likamampungozo uyovuka ufike kusasa singcwabe futhi
sikhale le emathuneni bakhala mina ngikhalele wena mina. Bakhala le emathuneni beze ukushila khona siyophuza amasavana. Okuyisihlama zilima ukugcina ngci. Ayekho into yaziyo ukukhuluma indaba kuphela. And leyo nto yakho mfana wami ngeni ilanga uzosho ukuthi ngasho. Uzosho ukuthi uPhungalenja washo. Zikhala kuwe. Semncane kabi mfana ukuthi ungaphapha ngale ndlela ophapha ngayo. Makuwukuthi wathwala ngomlomo ayisenkingeni ngoba uzofa. You understand? So into engicela ngiyenzelela nabafowethu nabalandeli bamaskandi phumana empilo and ngiyayithanda lento yokuthi umuntu umelwa niyamyeka nje. Njengamanje abantu bahlakaniphe kakhulu abasafana lesikhathi somgqumeni nomtshengiseni bebulana namabhodlela begwazana bedubulana. Akusefani. Abantu bavele bakubuke nje. Bakuncome kakhulu ngoba babona izilima ofa wedwa. Bese abanye idlazana likhotha amapipi lize lapha lizongibhedela. Lithi yena Phungalenja lazohlangana khona ukuqubuta phezulu bafanayo ngena uMpungozi. Ngena uMpungozi bafana bakithi ngena ukhuba mina ngishayeke mina. Makuthi unenkinga nami ngithe uzana emcimbini uzongishaya. No yedwa phambi sezandla wathi ucela ukungishaya. Lutho. Angishayeke ngizona izandla. Uyabona? So bafowethu engikusho nje manje ngicela ukuthi impi kaKhuzani uDlubheke mfana ondini ngicela ukuthi ngabe sayiphendula lento. Ngoba uzogcina ucasuka uthatha isibhamu udubula lo muntu. Understand? Uye ejele. Bolele khona. Nabo bonke abantu bakhuzwayo nalabo makuthi kukhona abantu abalinyalela abafowethu into yadlula umuntu ophanda amathuna lo muntu kusho ukuthi usefuna simbheke indlela noma simbonge ngendlela kodwa manje bafowethu ngicela ukuthi iphele leyo nto. Yazi isilo silimele nje manje noma baye bakutshela uKhuzani nazo ukutshela mina uyinja mfana uyezwa. Usilima sokugcina ncisho ungavula icase mina for sec. Ngisho ngenzani? Anginandaba naleyo nto mina. Uyisihlama sokugcina nje. Ngcinye esomile sengane. Mina ngimazi umuntu mina okhuluma indaba ezinzima kangaka public. Phaphelani hola malini uphapha. Makuthi ufuna abalandeli ngamama ukhumbulo uhambe ngqo kunokuthi uthuka omunye umuntu ngamaphutha akhe. Ngifunda ngiyinkosi yensizwa ngifunda uthi ngabe kwabona kufuna wena lokho. Yimini inkosi yensizwa yimuntu oseneqiniso umhlaba wonke. Ngabe uqedizwe ngafa nokufa yemnyada umuntu owazi ukumela iqiniso ensizweni. Ngisho wathi ngisesiphambanweni ngibetheleni ngongcono yemnyada umuntu owazi ukumela iqiniso osalishaya futhi ikhanda makubheka. Awona uKhuzani makuthola udliwa yilwane ngafika ngafaka amafutha nosawoti ube mnandi. Zilale sisuthi izinja. Ngoba izilima. Kodwa nenhlanga afana ngoba ubhedela bona labo oloKhuzani abantu abanesineke nesihawu. Mina hayi mfana ngumabhedela nomfakuhlamshe. Hayi. Mina mawuthi ubhedele mina ukhuluma izinto engibona ukuthi zingangidlisa ngamaphayili nomfakuhlamshe kuseni mina. Mina ngiyokusafothekisa. Ya, usafothese. Same time ngoba manje uyangijwayela. Ngikuthi ngiqhwi nje emakhaleni lapho uthafusete fast. Ngoba manje uyinja lokugcina ncawo umelanga uphile. Understand? Umuntu okuthafusetha wemfakothe sithu. Ya, akuphefumula. Isikhathi eside kakhulu. Ncwathi uphila. Mina ngifaka ethuneni mina ufe kabuhlungu nje uphila. Ngiqede ngihambe phakathi kwabantu bengeke bazi basho lutho futhi ngoba ngibulela inja. Bafowethu ngiyakhuza ngithi Khuzani. Awuzama ukukhuzeka mfana. Khuzeka usemncane khuzeka mfana thina sizinsizwa thina soba bemiza sikhuluma nomuntu ngenayo ingane thina. Khulile ungaka awunayo ingane awunayo intshebe sebenza ukubumba umlomo nohamba ukukhotha imlomo. Mina ngiyazi lento. Ngempela lento. Nakazi insizwa ngazi ukuthi mina kumaskani
kunensizwa abantu aba-serious ngempilo. Angibazi abantu abafana nani. Mina ngiyokhuluma bize ngithule, ngitshela nje iqiniso waya bafana. Futhi akekho ozoma lapha ngikwamakhulu. Ngisho lezi ibhamnyana zena sike isibhamu ezodubula uPhungalenja. Mina umuntu odubula namhlanje uyozalwa amadododwa. Ya. Uyozalwa imfeze emnyama nanentombi yakhe le emhlophe nentshebe. Ngathi isiphandla. Mhlambe. Akekho umuntu obulala uPhungalenja abafana yi. Lapho nobe nihambe kahle angibulaleni mina. Ya. Mafavuke bafana mina ngeke ngenze next. Qiniso kuphela into ezizitshelayo. So bafowethu abathandi bamaskandi qhubekani usupport maskandi nothanda maskandi kodwa endabeni ningangeni. Njalo into niyenza nehamba umcimbi ne-attend umcimbi kodwa akaze ngibona umuntu elwa nomunye manje ukubanga indaba. Yiso lesifuba sekhwebula lezi nekhanda ngathi laptop uthi uthibela. Nentamende ngathi isilima. Olokhu ebhizi hamba eqala ufuza umnoko uKhuzani. Nehlama entanyeni njengentethe bafana. Nezinja ukugcina ngci. Ayikho into niyaziyo nobabili. Nidudana ngobulima, niholana emaweni. Nenza kahle impela. Qhubeka. Ubekela nje unyaka mfana. Unyaka uqeda uphila ungaqhubana nengqondo yakho. Unyaka. Akhuza mfana. Bemuzwa athi abantu abadala kazi bawukhuluma umphetho. Osilalela mfana sibadala thina kade kwasasaba. Understand? Sibizeni ngamagama, sibizeni ngakho konke enifu sibiza ngakho. Ya, kodwa kusalayo sibadala. Mhlawumbe ngidala kunoyihlo. Sengisho kulaba abalandela uKhuzani. Abahlula umtshela iqiniso. Kanti iphi manje njalo uKhuzani? Yini ngakhuza? Amakhamba akuphethe wangakhuza kanti. Ubheka. Mawuthi bona abahlohla mfana bawusala bedla amandla akho ufile wena. Akutshela mfana ngiyakutshela. Umuntu oyenza njengawe akasiphili isikhathi eside. Tshela mfana ngisho ngayaphi. Khulumani ngene uthanda manje ngiqedile. Danko. Thina mfana.